Sabele sabuya kwi-channel engonqa phambili ngiyofika igama kuPastor Ningi udaba lwamaphupho. Uma ufuna sikhulume ngephupho inamba ikhona ungamfonela mali lidi iphupho linamba details amaningi ngicela ungifonele singakhuluma ngalo faka i-airtime enough bingelela bese uzethule na ukuthi ubani uhlala udabeni. Ngaloko uma ulandela i-channel ngiyacela ukuthi uqede ubuka i-video ulike lapha yana qinisekisa ukuthi usubscribe uyabuya ke from time to time ngoba ngisohlezi siwafaka ama-video nsuku zonke. Yes, asivele singene edabeni lalika Gladys Botanyane uthi ke mkhulu ngiphupha ke kobaba kungenalutho, no furniture, only a sewing machine. The house is empty. Can you please explain? So into esizoyibheka la ngifuna ngoba there is an empty house and there is a machine. So asivele sibheke umshini uqala ngenxa ukuthi sifuna ukuthi kuhlukahlukane elendli engenalutho sokubheka kodwa ukuthi ngisho ukuthini kwendle empty. Kodwa ke into yokuqala singayisho ngomshini umuphupha ubona umshini wokuthunga uphawu oluhle ngoba ke la lungasho inhlakanipho lungasho nje ukukhalipha lungasho intshisekelo nesifiso sakho mhlawumbe sokuqala umklamo noma ke sokukhiqiza noma sokuza nomkhiqizo othile ongahlulethele inzuzo empilweni yabona. 2 umuphupha umshini wokuthunga uphawu futhi nalo esingathatha ngokuthi lungabe lichaze mhlawumbe umsebenzi osakulindile wokulungisa impilo wokulungisa ikusasa noma ke wokulungisa ubudlelwane nabantu osondele nabo. In this case ngenzeka uhlala umsebenzi wokulungisa mhlawumbe impilo noma ukulungisa ubudlelwane nefamily yakho yebo. 2 or 3 umuphupha umshini wokuthunga komunye umuntu ngoba abantu abafani nezikhathi ayifani nako context upha olungasho ukuthi mhlawumbe usukukhumethwe inkinga eyidinga ukuthi wena usuku umuyilungise futhi unalo ikhono elifanele lokuyixazulula lezo nkinga yabona. Asiphethe ngokuthi ke uma uphupha umshini wokuthunga kwesinye isikhathi kuyenze kube upha usuku elichaza ukuthi usukulungele ukuqalisa ukusebenza kwenhlelo zakho noma kwenhlelo naso futhi uzophumelela ngenxa yokusebenza kanzima nangokuyinikela yabona. Siyabonga. uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akubusise. Ngakho hlala ukuthi uma usubscribe kwi-channel uNkulunkulu akubusisa kodwa ke ivakashela phela i-channel uma subscribe bese uyabaleka. Hawu. Okay? Akusiyo yini video akusiyoqala maningi esiwenzile maningi esazokwenza. Siweni phansi lematulu, kuleka kuyo Jesu.